sanibonani ikama lami elingumsindisi namhlanje ngithanda ukhukhuluma ngonomona wamajuda babengasindiswanga ebandleni lokuqala sabona ukuthi unkhulunkhulu ngethestamenti elisha ngencwadi yezenzo unkulu nkululu wafula umnyango khube izizwe ukungena phakathi ibandle ngaphandle ukhu kubushinja ukuba njengabajuda babe namandla okuqhubheka nemasiko abo ngaphandle lamasiko ayapikisana nebibile bayashinj ukuba isidalwa esici shabese kuqala singabantwana bakhangkhonukhu kwesibili singaba amaZulu siyaphakimisela iBhayibheli phezu amasiko ethu siyashintsha amasiko ethu ukuvuma neBhayibheli kepha siyabona ukuthi ngalesisikati abajuda abanye babengathandanga le into babe pikisan nevangeli ngoba babeythanda ukuthi amapensisiwe paso shintsha ukuba abajuda bese uJesu waprofetha ngale into wakhombisa ukuthi yepo uvele ngaba Juda yepo uvele eNazaretha kepha bona abana manhlo ukuphukusa phezukwakhe uJesu uzokwamukeliswa ngabantu abanye bese sifunda luka isahluko sesine isahluko 4 verse 16 kuyaqinwe siyaqhubekha wafika enazeretsalapho waionkli wakhona wangena esinogogeni ngosuku lwesabathi njengokwenza kwakhe wasukumela ukufunda wanikwa incwadi kaIsaya umpropheti wayivula incwadi wafumana imintawo okhuhlo okhulotshwe kuyo ukuthi umoya wenkozi uphesa kwami ngokuba iniqobile ukuba ngishumayele ivangeli kwabampofu ingithumele ukhumemezela ukukhululwa kwabathunjiweyo nokubona kwabaz kwabayisi impuputhe nokuhlenme abaqindezelweyo nokumemezela umnyaka omuhla umuhla omuhle wenkozi wayikoqonga incwadi wayinika isikhonzi wahlala amehlo abo bonke abase sinogekeni amqolozela waqhala ukukhuluma khubo ethi namhlanje uqwe silekele lomphalo esizintlepeni zenu bonke bamfakazela bamemangala namazwi omusa aphuma emlonyeni wathi bathi ha lo akociyo indodana kajosepha na bese paphe chapula ukhuzwa lamamazwi paphe chapula babecabanga ha indodana kajoseph siyamanga langa kepo ujesu ushintile le into siyafuna ngoverse 23 luka 4 verse 23 ujesu wathi khubo nempela niyakusho kimi lesisaka sokuthi nyanga zela phewena lokho esikhuzwile kwenziwa eCape Town ume kwenze nalapha esweni lakini bese abantu abayafana nabantu eh eh emalokheshi noma endaweni yonke uma ukhona umuntu ovela mphakathini wakho unamandla uphilisa abantu nisoxabanga ukuthi yena ufanele ukuphilisa la ngoba uvela ngathi bese thina sinamandla phezoku kwakhe ufanele ukusebenzelana thina kepha uJesu uyaphikisana nale nqondo uJesu wathi ke verse 24 wathi ke ngiqinisile ngithi kini akukho umpropheti owa mukael wa esweni lakhubo kepha ngempela ngithi kini kwakukhona kwa israyeli abafellokazi abaningi emihlweni kaeliya lapho izulu lalivalekile iminyaka emithathu nezinyanga ezisithupha kwaba kona indlala enkulu esweni lonke kepha uEliya katunya lwanga naqoyedwa kubona kuphela eseraphtia eseraphita lasesitoni kwe sifazane ongumfelo kwazi khona kona futhi kwa israyeli abano choko Apa lingi ngasikazi sika Elisa umprofeti kepha akuhlanjulwanga namunye khupho kuphela unayimani use umseria bese ujeswa wa profeti guti ngizosohamba kubezizwe nina ani namandla ukubhusa phesa kwami yebo ngivela khona kepha umprofeti awu kuzukumelika awu kuzumukheliswa endaweni yakhe uzohamba kubantu abanye bese siyafunda ngoverse 27 kwa ku corner oh verse 28 bonke ababa senogene bachwala ulaka bekuzwa lokho basukuhuma bamqxosha emzini bamqhubela ekwengameni kwentaba umuzi wabo owakhiwe phezukwayo ukuze bamkhala katelisile phansi kepha yena edapula phakathi kwabo wamuka bese siyabona ukuthi uJesu wakhombisa ukuthi uzohamba kubezizwe babethekutelana aye ulaka lo wakona enkizweni yabo ngoba babechabanga ukuthi bani okulungaphezu abantu bonke ukuthola izibonakaliso ngoba uJesu ovela ngathi uJesu waphikisana nabo bese uma siyafunda ngezenzo isahluko 11 emva unkulunkulu uwasindisa uCornelio u umuntu owelanga besizwe ngaphandle ngokusokhwa futhi uNkulunkulu wakhombisa ukuthi uyamkhelisa lo munthu bese siyafunda lokho ize nso isahluko 11 verse 18 kuyakuchini no verse 20 bathi ukuzwa lokho bathula bathumise uNkulunkulu bathi kanti uNkulunkulu unike naphesizwe ukuphentukela ekuphileni kipalabo ababehlakazekile ngokuhlupheka okwaqala ngoStefano bahamba basebafika eFenike naseKhoupro naseAntiochia bengalikulumi izwi koyedwa kupatjuta kuphela kodwa kwakukhona abanye kkhubo amatoda asekhuphru nasekhurene abathi befika eAntiochia bakuluma na kumagriki beshumayela ivangeli ngeenkozi uJesu bese abathuda abaningi basindisiwe babengathandanga ukushumayela ivangeli kubezizwe ke pa bakona babe kona abanye babethando ukhonza le into ngiyajabula ngabo ngoba ngabo ngiyathola ivangeli ngoba ivangeli fikile ngabe sizwe ngalamamajuda alandelele uJesu kahle bese uma siyafunda izenzo isa 13 siyabona ukuthi abajuda babenge sindi swanga babe chabula kuqala ukukhuzwa ivangeli kepha uma babebona a bese we baba epentuka babekhwaliswa nomona bese izenzo isahluko 13 verse 42 kuyaphethina no verse 47 kwathi ekho pumeni kwabo ku um banabo no Saul babekhela ukuba lawo mazwi akhlunwe kubo nange sabata elizayo babe cabulo khuzwa woza hozani buyani ngewiki lesa sithanda ukuzwa futhi khona sebehlakazikile apa sinogoge abaningi babajuda namaproselite aqhothho balandela uPaul nobanaba abakhuluma nabo babe bebanqenga ukuba bahlale emseni kaNkulu ngesabatha elilandelayo kwa potana kucishe umuzi wonke ukuzwa izwi likaNkulu Mkhulu manje njhe abezise wabefika papenga sokuba babefika ukhuzwa ivangeli keperverse 45 abajuda babona izixhukhu bachwala umhawo bakuphika okwakukhulunwa nguPaul behlamba laza khona oPaul nobanaba baqhluma ngesiphindi bathi bekudingekha ukuba izwi kaNkulu likhulunywe yini kuqala yini indaba ngoba uwan kwaba seRome isahluko sokuqala verse 16 siya bona ukuthi ivangeli ngamandla kaNkulu khube yinsindiso kulona lo o kholo ayo kumjuda ukuqala na kumgreekhi ivangeli lufanele kuhamba kuma juda ukuqala ngoba insindiso evela ngaba juda bese siyabona usho upaulo ngafanele kuhushumayela kini ukuqala kepha lokho nilingaba nizisho nina niti anifanelo ukuphila ukuphakathi bekani sesiphendukela kwabe sizwe bese siyabona ukuthi ungu, ngoba abajuda babelahla evangeli khosha abashumayeli bevangeli bese laba bashumayeli babeqhala ukuhamba kubezizwe ngoba babebheziwe ngonkhulunkhulu ukushumayela kubezizwe upawulu wayengumpostoli wabezizwe khepha wagcwalise ibhayibheli ngokhusho ukuthi ivangeli lifuneke ukuhamba kumajuda kuqala bese abezizwe aba